Yabona-ke intombi mina uma kuyangqongqoza la emzini wami ngisho kuthiwa eyakho igeja ama-directions. Yabona uma ngivula umnyango ithi isabingelela ithi ngifuse ngiyibamba ngamawashing ngiyoyithi ijaya embhedeni gqunsu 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 iy'nkinobho zesheti lami nangiqeda ngiza sengihamba ngesifuba ngazathi ngiyinyoka esethwala sengisondela ngiza ngiza uma ngifika kuyo ivala amehlo ithi ivala amehlo ngithi hey gaze at me ngiqolozele ngithi uma ngifika kuyo ngiyiphathaphatha bese ngivele ngiyeka ngikhexa ngithi mina sukuma hawu kwenze njani ngithi hey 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 sukuma ulula ulula asikho isiyalo la uvela khona awuyifake ngani ipitikoti awuyifaka ngani phela ngicela ungiphumele emzini wami akaze ngibone ukudla komnumzane mekulethwa kungambuziwe ngenethi cela ukuthi ungiphumele isiyalo asikho cela ukuthi ungiphumele uma iphuma ngiyaye ngithatha ikukhu emhlophe ngiyinqume ngishweleze kwabadala sekungena isilwane esingangeni ekhaya yishobolo leli cela nehlise umoya.